Ubethembisile nje ukuthi uzoza. Yisho ukuthi uphanda ngithi manje eresi nje beku December sazi ukuthi kuvalwa nini. Yeah. Kanti manje eresi makuvalwa sithola izinto eziningi eziright. Oh. Angithi ingane isuke engasayisebenzisi izinto lezi zinto ade beyisebenzisa nje bese begoduka basuke sebeyilahla. Thina ke sithathe lokho kusa right sidayisa okudayisekayo. Amabhodwe ayinto eziningi amafoni mateka amasha yonke ayinto eziningi last year ngavusa into elishasha le New Balance 800 cabanga emqomeni waseRes lilashwa abaningazi bawo noma mhlawumbe abasebeclean hayi lelate angazi ukuthi kwenzekani angazi noma la ngena ngephutha noma yini kodwa futhi ngeke ngisho ukuthi la ngena ngephutha ngoba kwavuka nefoni ne-laptop ifile kancane ngenzansi ngasenhle iyakhanya kahle ngezansi nje ifile kancane kancane hey ziyalahla ingane zaseRes so manje ovele umkhiza wathi party namhlanje indaba kaProfessor Fuseko hayi hayi akashongo kanjalo yini uyazama uyaphanta akazwani uqale kusandile uyigwala bengizombhemisa nje mina mayisesuka la igwala ukuthi uyakuthanda ukubhema hayi wema uyakuthanda mhlambe hour okunye ngize ngithi hayi impilo ethamba mina ngisa right hey hayi uyabona kodwa ukuthi kuzoba nzima ukuthi khishwa wena ezidakamezweni unomuntu oyimbemi kanje yeah ngiqinisile kodwa ngizomqhuquzela uzoza ngizomqhuquzela zokhuluma naye ilokhu kuwe kwenzeni nikhulume ngendaba yokuthi ningaziyeka kanjani ezidakamezweni naye yeah sikhulu sixoxa ngoba la eRes la ngisho khona ukuthi siyaphanta khona yeah khona supervisor wakhona ubethe ngoDecember angimazi noma usazokwenza lokho noma ngeke asakwenza yini yeah ubethe ngoDecember khona irehab azosisa kuyona mabefuna uMethadone uzosithengela yena iMethadone mase sibuya ke asithengele ingubo zokugqoka azizamele indlu sibe right angimazi ke noma usekuona kodwa lawo lezo inhlelo lezo kwakwenze njani efinyelele kulezo nhlelo ngathini sesiside isikhathi siphanda khona singakaze siyenze into ebhedayo yabo unyaka wesithathu manje siphanda khona sikaze siyenze into ebhedayo bayasithuma sikaze sibaleke nemali ngoba ngisho sithola into esibona ukuthi hayi lesasebenza ngaphakathi siyayibuyisela babonge ngicabanga ukuthi yilokho wasibuka wasikhonza nanokuthi ke sineqiniso yeah ngakwagcina sesicabangela into kanjalo kubaleke ngani ukuziphatha kahle kwakhona lapha emgaqweni njengobusho ukuthi angaze nigange ngakhona ukuthi kubhlungu mase sekukhona indawo othi wena uhambi kuzona uhambi ngala ngoba wabaleka nemali yabantu awuhambi ngala ngoba wenza ukuthi umuntu ufanele ukukhululeke uhambe yonke indawo plus thina ke nje besiphanta kanje ngamathini iCardboard igubhu kuyaphoqa ukuthi itheke usidry lonke yabo ngoba uyazi inhlanhla yakhe ingakuphi yeah uthena wawungaqali ukuboshwa mhla uyithela pheko sikhondayo yeah kodwa ingalelo langa noma ingalowo nyaka wasayina ngawo wathi noma ukuphinde ngibuyele la iziphi ezinye izinto ezeke zakubophisa kwakwenzakala kanjani ukuboshwa kwami nje okokuqala kwami ukuboshwa yeah mangabe ngingaphazami ngithi kwaku 2017 or 2016 yeah kwakuyimina uManesi uWendi yeah amantombazane lawa abangani bami abaphenduka ku-IQs bami senze njani uManesi shuthi khona omunye umama ayemsebenzele yeah lo mama lo endlini yakhe uno2 litha abawu3 4 abagcwele 5 ihighest kanti ihighest ehlanu manje uManesi bayosebenza uhlezi shuthi babuka umngane nami labo 2 litha laba abagcwele 5 yeah hayi ngelinye ilanga lo mama meye emsebenzini ekseni uvuka ekseni alungise ngo5 uyaphuma yeah bese eshiya
ingane encane ilele bese kuthi ngo-8:08 bese kufika usisi osizayo sezofica ingane bese yayivusa ingane bese yaklina-ke enza izinto ekumele azenze enzele ingane ukudla ahlale-ke nayo ingane kuze kubuye uma waye emsebenzini. Shuthi kumanesi ngelinye ilanga ntambama ebuya asitshele sinowendi ukuthi hey laphaya la ngisebenza khona othulitha abagcwele ihlalo bangaka athi bawu3 bawu4 ethi hayi imali engaka athi yena athi hayi usazoplana ukuthi labo othulitha sambe siyobathatha. Sithi hayi okay sesayiphuzela lapho sesayibhemela nensango ogwayi hayi okay uthi ngenilanga kulesihlanu umanesi asilaleni kubo kwakulesine silale kubo ekseni ngolesihlanu asivuse umanesi sivuke sihambe sila kuloya muzi sifike sicashe ehlathini sicashe obhicini siyabona sekuyakhanya uthi umama lo uyageza endlini uyalungisa nje uye emsebenzini hayi nangampela siyambuka sicashile hayi aphuma athi umanesi ngihamba simbona impela ayiqwala intaba angigibela ngene etaxini umanesi asambe naye sihambe ngampela ayisifike endlini ingane ilele icabanga umnyango uvaliwe uphushile nje umnyango singene endlini umanesi athathe lezi zihlanu hayi sidonse ihlanu kanti sesiphuma sobonwa umakhelwane unokubonga sesiphuma kuyakhanya singene ngo5 etsemnyama sesiphuma kuyakhanya mhlawumbe o7 manje sihleli siyapetulula la umanesi usebheka noma All-Star usebheka amateku manje ufuna uqoqa amateku hayi siphume sibona nokubonga simboni thina lilo muzi lesiganga kona la ngasenhla yikasithole kanokubonga hayi sihambe masamba sambe sekhaya masifika hlukaniselane lezihlanu lo uthulitho wodwa siyasaba-ke phela ukuyikhipha zonke ngoba nasesitolo bazobuka hayibo ngiqhamukaphi nezihlanu izingane siloke sithenga mhlawumbe mina mangiyothenga ebumnandini umanesi uzoyikuyothenga kaSigwazi uWendi uzoyikuyothenga kaFalazi sithenga endaweni ezihlukene sithenge oma-relaxer siphema amakhanda sifaka amacici sithenge nalezi zinto lezi zamarasta ey'fakwe esandleni sibe ogele amaruji lawa ama-magic sizenze hayi babona nabantu hawu baqala manje bashintsha lapha hayi unokubonga yonke lento siyenza ngalo lolu suku leli esitshontshe ngalo lezihlanu awu base beshintsha manje le3 hayibo sesiyagibela siyepha ingane siyontanta nje epha ingane siyabheca siyantanta hey sibuye sabuya ngetheksi yokugcina ngo8 masibuya kuyaphuzwa eClub 10 ngasekhaya enyaleni kaNyuswa sambe siyongena eClub 10 hayi siphuzele eClub 10 siphuzele hayi sihambe siyoyilalela masiyoyilalela ekseni hayibo vuswa abantu mhlambe o4 go dako obuthongo shuthi avula usisi wami hayibo unokubonga nalo mama namaphoyisa usisi wami phela akazi kwenzakalani yena ubengekho esemsebenzini akazi ukuthi emini senza imgilingwane la sihlupha imizi yabantu babusisi wami yebo nganisiza kuthiwa hayi sifuna ukho hayi ukho yini wenzeni hayi ukho wenze kanje achaza bachaze lapha hayi usisi wami eze nawo amaphoyisa hey ngilele ngidakweni hey angivusa ayingilele ngizwe ngempama hayibo ngithuke ngivuke ngicika icamehlo kuse hayibo kwenzakalani hayibo ngisathi ngiyabukisisa kahle ayishenye impama lithi hayibo kwenza njani hayi mangiyabuka phansi hayibo amaphoyisa unokubonga lo mama lo angimazi mina kahle kodwa ngiyambona lo mama kodwa angimazi kahle kuthiwa yabapha abangani bakho kini mina abangani bami baphi kuthiwa abangani bakho laba enigqekeze nabo lapha yana ntshontshe 5
Esiqhekezile thina zange siqhekeze thina sifika umnyango ubhushiwe thina sange. Usuvuma icala manje. Sengidakwe impama amaphoyisa ngawabona ngiyasaba. Mina bengigangile kodwa bengisaba amaphoyisa induku amaphoyisa. Kodwa ukuganga hayi bengigangile. Uhamba phambili. Bengigangile. Hambeke siya kaManesi masifika kaManesi sifike sivusa uManesi naye bamthela impama naye. Bangibophe ngozankosi bahlanganise naye uzankosi. Sambe sekuwendi siyolanda uwendi naye bamthela impama. Hayibo lo mama lo umnini wemali shuthi usefonele nabafowabo. Nehlobo in. Hayibo sebeyacela emaphoyiseni shuthi bacela ukuthi athukuma nje amaphoyisa kancane bashaye nje basitheshe. Bayiboleka. Avume lamaphoyisa. Avuma awami ukuthi okay ayabuka sitheshwe cha. Ayabatshela ukuthi hayi sobuya ngesikhathi esukuthi ningabadedeli sobuya sesizobathatha. Ahamba amaphoyisa. Akashawanga kanje umuntu. Akashawanga kanje umuntu. Uyahlala izinqa ziblue buye ishintshe zibe bomvu. Uthi ulala ngeside ublue ingalo zingaka zivuvukele. Washawa umuntu lapha. Washawa. Sebeshisa nangethayi ke cha. Alesuku. Usuka ushisa intombazana. Hayibo mina ngehlanu. Hayi abantu. Bamunye athumela omunye upetrol ayibona lo agijime ngempela uthenga upetrol abuye bathatha ithayi bathini bathi wena boss uzoguqa la ayi uManesi ngoba uManesi uyena owayemdala uManesi wayeno 36 37 thina sinowendi siyingane singaphansi manje uManesi uyena osifundisa ukuganga ngokusho kwabo kanti isikhathi esiningi imina ofika nendawo ukuthi hayi endaweni yokuthi sekukanje shoneni khona. Hayi sishaweke babiza uManesi bathi akeze la akazothandaza ukugcina. Ayayi uManesi ngempela athandaza ukugcina. Babiza uwendi naye ayoguqa eduze kaManesi. Kanti omunye kubona labantu fonela amaphoyisa. Eza amaphoyisa afika amaphoyisa athi angafiki same time. Mefika amaphoyisa afika la sebemfake khona uManesi ithayi cabanga. Abantu banehluku. Abantu. La semfake khona ithayi avela kuqhamuka amaphoyisa ethi wi upetrol nawo u5 liters usula eceleni igesi light ibanjwe ngesandla. Qhamuka amaphoyisa ayibaqale bavula ilontuza akusafiki lawa ashiyile. Sekufika amanye amaphoyisa. Kuthiwa kwenzakalani la bachaze. Kuthiwa pho sikuphi isidingo sokuthi nize nibashaye nifuna ukubabulala nibashise. Yini ningafonelanga amaphoyisa nayibambela umthetho ngesandla niyazi ukuthi lento singajika ibophenini. Basho ukuthi hayi bawafonelile amaphoyisa afikile kwathiwa imaphi lo maphoyisa afikile. Bachaza aphi pho lo maphoyisa. Amaphoyisa ahambile athi azobuye abuye asibashaye sibatheshe bona azobuya sebezobalala. Kwabhaliswa phansi amagama amaphoyisa ngoba kwamaphoyisa u3 babhalisa phansi kubhalisa lawa afikayo manje amaphoyisa. Babhalisa kodwa ukubhalisa kwabo futhi kwaba yinto nje ngasho ukuthi babe sebelutha thina nje phambi kwethu engathi khona isinyathelo abasithathayo. Asithatheke lamaphoyisa basifake evenini sihambe siye police station. Sifike kubhaliswe epolice station kubhaliswe police station. Sithathwe ke sifakwe eselini. Sifakwe eselini. uLesihlanu uMgqibelo yisonto sepolice station Msombuluko sivuke ekseni sigeze sidle fika uwola sibizwe ngamagama singene kola sihambe siyaphi siye enkantolo ePinetown
masifike ePinetown sambi A Court Joshua Doe manje yakhona umlungu obeka izibuko lami ebuka ikhehle ehlise izibuka kubuke kanje sambe seJoshua Doe hayi khulunywe hayi uJoshua Doe ayahlehlisa icala athi ayasambeni siye Westville cala liyahlehla sazi athi kuhlehlela umhlakabanga hayi sambe semaselini kubizwa abanye kushaya isikhathi sesingena kola wona sihamba seWestville sambe seWestville masifike eWestville ilanga ngiqala khona ke ngiqala kwami ukuboshwa ke lapho hey mangifike eWestville hey leya ndawo leka kuyabheda iboshwa senza into ezibhedayo sikhumulisana ingubo muzoboshwa nje ugqoka iOlistan ijini right engadabukile into right bayakhumulisa banginika okudabukile no warrant bakhona mawuzongena esectionini uyakhumula ube nqunu bayakusesha ukuthi ayikho mhlawumbe into eyingozi oyiphethe bakusesha bathi makanje ugovoza uthi kanti unqunu ngakho ngisho iphedi omunye afaka igloves esandleni afaka isandla la ngaphakathi egqeke ekuthini ekutululu ufuna ukuzwa ukuthi ayikho into oyifihlile hayi sihambe ke sesibhedlela ke singene esibhedlela sicheck sambe sectionini umuntu eloku ekhala phela akakajwayeli eloku ekhala sihlukanisiwe ngezindlu uma nesu kwenye indlu nami ngikwenye indlu nami nowendo kwenye indlu abantu hleli nabantu esingabazi ahlathiwe together siloke simemezana ke sikhuluma simemezana sibonana emakuyophakwa noma mangabe sekubalwa accounting parade sibonane kanjalo ehlale kuze kufike isikhathi sokuthi siyahamba senkantolo sihambe senkantolo masifike enkantolo uJoshua Doe seshintshile wathini wathi asambe secourt sahamba saye ecourt shothi nje besibosha umanesi indoda yakhe izwe ukuthi siboshiwe siboshelwe icala kanje indoda kamanesi ifike izosibheka visit osambe senkantolo masenkantolo secourt nayo iphinde futhi ihlehlisa icala isibuyisele Westville sibuyele Westville hayi sehlelike eWestville sesiya ngokujwayela ke yabo asena inkinga siya ngokujwayela afike uMashibusi indoda kamanesi izosibheka ivisithene eWestville ifike isibize soba u3 akhulume nathi uphethe amavesti awu3 yinyanga ke indoda kamanesi kodwa ikhwapha lakhe wasindiswa yikhwapha ukhona ubaba wengane uyalazi ikhwapha ubaba wengane nekhwapha bayazana ukuthi bathandana hayi ngeke uma neze sikhokho serious buka bayazana ngempela bahlala endaweni eyodwa kwi-area eyodwa kuyahlonishwana mhlawumbe la ilahlala khona umanesi nobaba wengane zakhe mhlawumbe weqimize u3 2 bese kube lahlala khona uMashibusi ikhwapha bayaphuza ngisho ndawonye indoda kamanesi noMashibusi baphuza ubhiyo wodwa uthenza ngani umanesi hayi mazi nami umanesi wenza ngani uthi akanankinga ngisho efika kubona uya noma ikumuphi nje afune lento ayifunayo ayithathele siqhusi iqhubekele nendlela yethu esihambayo abanankinga nje abaxabani abanankinga hayi afike kuMashibusi esivakasheleke evisithene eWestville uphethe amavesta awu3 elibovu elimhlophe heliyelo anika umanesi leli libovu anginikele imhlophe eliyela anika uwendi athi lamavesti asiwathathe siwabeke singawagqoki la ejele ngosuku esoya ngale enkantolo siwagqoke futhi nakhona hayi la eWestville so wagqoka mase sesisePinetown enkantolo sesibizwa ukuthi siyongena eboxini hayi nangampela hayi siwabeka amavesti ayihlale nawo lufike usuku lokuthi sambe senkantolo hayi malifika usuku mase sesobizwe eboxini
siwagqoke ngampela ama-vested yebo siwagqoka ama-vested hayi leya nto hayi bengawukhole mina bengakholelwe emthini kodwa yabona leya nto eyenzeka lapha hayi hayi ifilimu leya razi ayikwenzeke enye into lapha hayi sibizwe-ke hayi singeneke soba u-3 ebhokisini sibuka imantshi-ke sikhotha indiya sibuka imantshi hawu umshushisi nemantshi bayaqophisana bayadibheyitha dlala khubalo yebo lo uthi akayiboni lento ebhalwe la phansi lo uthi hayi baboshelwe la hayibo labantu simile siyababuka badibheyitha bodwa akekho na-ke thina badibheyitha bodwa azathi umshushisi hayi phumani eselini sonibiza after lunch hayibo siphume ngampela benze okunye kube ilunch hayi benze into zabo hayibo sibizwe okwesibili ebhokisini into engakazi yenzeka umuntu akabizwe ebhokisini kuze kube kathathu kodwa thina sabizwa kathathu sibizwe okwesibili hayi singene ebhokisini nama-vested siwagqokile hayi badibhethe futhi labantu hayi badibhethe ithi suke manje bethi hayi ngoba si-guilty icala silivumile siyasho ukuthi yebo siyalazi isigweba u4 years ejele ithi u4 years ejele ithi nama-vested hayi umshushisi hayi afa umshushisi athi hayi ngeke hayi baphinde benze lento yabo badibhethe hayibo badibhethe hayi siphinde sikhishwe siphume kuthiwa sobizwa after 30 minutes siphume hayi babiza abanye okwesithathu sibizwe futhi singene futhi ebhokisini soba u3 ithini-ke manje ithi manje hayi mina anitholakali nacala silenzile lo muntu bese sigwebile njalo okwesibili u4 years badibhetha nomshushisi sakhishwa nje bese besibiza okwesithathu esithi asinacala asitholakali nacala kodwa silenzile silivumile asitholakali nacala futhi ngeke sisagwetshwa u4 month usesogwetshwa u18 month futhi nawo lo 18 month uzoba ngaphandle ngeke sibe ngaphakathi sajabula sagxuma sabambana la sathi sithi sehla ngala yathi phumani ngala hayi sandiza sesiphuma sesigodwa sandiza saphuma usesiyaphuma awunanga uMashibosi usilindile egate sathi siqhamuka wajabula uMashibosi wajabula cha Mashibosi ufakeni ama-vested ungayibuza inyanga ayibuza uMashibosi inyanga edakiwe kodwa iyasebenza yena kodwa hayi inyanga le yothi uma uyibuka inyanga uyithatha kancane inyanga ethanda iy'ngane ethanda amantombazane yonke into nje uyayithandela uMashibosi okudlulayo okusile okungasile uwumsangano othi umsebenzi uyawenza uyawenza nanokuthi phela kuthiwa inyanga yasendaweni ayihlonishwa abayihlonipha abantu bendawo ihlonishwa ekuhambeni kodwa nje manje oba nakho aniqophela umlando nanokuthi ubaby date engabi nankinga ukuthi uthandana nomama wakhe isimanga naso leso hayi nami angithusa le nto yasandiwe izwa ngiza nendaba hayi siphumeke sijabuleka sithathe kuMashibosi sibuza ukuthi silambile sithi asithathe asise ePie City thenga ophaya abawu3 athenge namajuice awu3 sihlale phansi sidle mina wenda umanesi sihlale phansi sidle siqede bese siyaphuma ePie City asithengele ugwayi 20 kagwayi Stuyvesant sibhema ugwayi ikhanda lithi ngeke bafethu ahlaleni phansi sowala subu sehlalile owesivile umuntu useshiswa nayilanga uxhoshwa nayilanga awusaboni nje kahle uma ubuka umuntu umthinto umuntu uthi hayibo ngisemnyango ngampela ayitshele liyadakana ijele liyadakana umthinto umuntu hayibo ngisemnyango ngampela hayi asilinde uMashibosi sihlale phansi hayi sirelax siyeza ukuthi lo gwayi uzoshaya phansi kade sagcina ukubhema ugwayi angithi ejele kubhenywa imboza manje ngeke ubhema imboza iyashaya isifuba sathi hayi ingcono ugwayi siyawuyeka
ayihlale phansi siqedeke sihambeke siyogibela-ke masifika futhi ngale uMashibosi asimise emgaqweni ngasenhla athi asime ahamba endlini yakhe athathe isiqunga indishi angazi nani lenye ayithatha imnyama nje ngathi yinhla yezizeleento yini ihlungu lezenyoka thathe naleyo nto asithatha sise komunye umfula ohambayo athi asihambeni semfuleni asikhelela amanzi athi sikhumule nathi nowendi noma kukhumula uManese athi sikhumule sonke sikhumule hayi ayenzeke isiqunga sigxoba isiqunga afake amanzi nalento le ayasithela athi kwendi hey izinqinga athi uManese uMashibosi uzoncoma uwenda uthi izinqinga ngaphambi kwami yabo siyajwayela athi hayi ngiyadlala phela mama abeqhubeka esithele ahambe endlini kaManese asithathele into zokugqoka athi lezi kade siyigqokile asithathe silahle yabo ngoba amabhadi silahle ngempela asinike into zaManese ade sendlini sigqoke hayi kube right sithengele ikeso uMashibosi sithengele iliphu hayi siphuze abuye uSandile ntambama babo ingane zaManese angithiwazi ukuthi sisejela akazi ukuthi siphumile abuye ntambama amebuye hayi uManese akaze mhlambe eWestville suhlalile mhlambe u3 months noma 4 months uSandile akaze azafika enhlobo eWestville ukuzovakashela uMashibosi umuntu besibheka uMashibosi besibheka futhi nakhona usibheka sonke akabiza uManese kuphela usibiza sonke visiteni soba u3 njalo mhlambe wafika ka4 noma ka5 esiphathele into ezifanayo oplastic abafanayo baxabaneke uManese noSandile ukuthi indaba ade ungafiki ukuzongibheka mfethu sengaze ngihlale isikhathi esingaka fika uMashibosi wena engineke nengane eziwu3 nako uManese noSandile wena enginengane naye awufiki wara ayibaxabaneke uManese adube athi uMashibosi abahambe bayohlala naye ahamba uManese ashiya ingane noSandile ahamba uManese ayohlala noMashibosi hlala noMashibosi ubuye kodwa futhi athi tshwe la kuSandile mhlawumbe uMashibosi emini mesemsebenzini kanti uMashibosi inyanga phela Mashibosi wesemcuphile eshuthi uManese mina ngokubuka kwami indlela ekwenzeka ngayo kuSandile wesemcuphile uManese nje beloke yakusandile ehlala noMashibosi angithi ubaba wengane zakhe uyalala naye umfana wabantu ebhlungu intenze kakusandile umfana wabantu uyavuka ekseni ipipi livuvukele lingaka inhlamvu zingaka megqoka ibhluku yakhala inyembezi megqoka iandu yakhala esebhinqa ithawula wayeka ngisho umsebenzi umfana wabantu ukuthi akasakwazi ukuhamba uhamba uyaqhamalaza ubhinqa ithawula uthi uyabuka ithawula nalo segcwele ubovu uSandile mhlambe wahlala 2 weeks washona qhubeka kuManese noMashibosi tuku uMashibosi wamshiya futhi uManese wamthuka hayi ukuthi wamshiya nje wamthuka ubulela indoda yakho ngathi yakufica nendoda yakho ubaba wengane zakho kwazi ukulahla ubaba wengane zakho ngami mina nginomfazi wami usetshenela iminyama yazi unomfazi wami kodwa akwazi ukushiya indoda yakhe ngazi ke babe sebebangani wamamthuka kuMashibosi wamthuka esedabukisa uManese noSandile baba wengane zakhe akasekho usashona esehlupheka nje uManese esehlupheka nje mfethu nengane zayeka isikole akasakwazi ukukhokha ischool fees ingane yakhe yomfana ingane engaka nje uAndile silala ehlathini ingane khiphela istress enganeni bekade noyinto zakhe ushaya ingane ngemkhuzi kuManese musukuyenza lento yenzayo mfethu ingane ayinacala bona mudinele kodiniwe kodwa ingane ayinacala ingane imbalekela mekuyambona nje ingane ishintshe indlela esehlupheka umngane nami esehlupheka kokunye azathume ngisho yena uAndile
hamba uye kaSibanibani ufika untshontshe ifoni ngokuthi ingane iyasaba yahamba u-Andile ngempela afika antshontshe ifoni abuya ayinika umanesi ayidayisa akwazi ukuthenga-ke lelo tray leso sinkwa leyo nto nje ezodliwa ngaleso sikhathi ishawa ingane kuthiwa kufike wena plus u-Andile ubegangile ithunywa uyena umanesi isho kodwa ingane masishawa ukuthi hhayi yona ibithunywa uma ishawa ingane abaleke umanesi ayi ngagcina ngisukile-ke nami ngahamba ngabona ukuthi sofa ngeke sofa umanesi mase kwazi ukuthuma iy'ngane ukuthi ayihambe ziyo emzini abantu ziyodlala kanti ziyontshontsha hayi ngeke shuthi lento yenu yokuthatha lezi ayihlanu yayimosha impilo yakho manesi ngoba phela kusuka lapho uze aboshwe akafiki ubaba wengane usethatha izinto ngokucasuka kakhulu hey ayamosha kakhulu. Nina yini basebefuna ukunishisa kanti kwakuhlezi negqekezwa kulo mphakathi? Hayi mina angazi bathatha ngewala hayi angazi awuyihlanu othulisa aba u3 kodwa phela mhlambe na umama wabantu mhlambe khona into aye babudgethele kuyona yabo thina sesiyamlimaza mhlambe yena efuna ukuthenga mhlambe mfethu into ewukudla mhlambe esile ezosiza umndeni wakhe njengoba thina sesithatha siyibhema insango ogwayi sifaka ama-cutex omaruthu yabo umngani nje kanti yena uyibekela into ebalekile asazi futhi wadinwa yiloko umama wabantu lento yokuthi uma uboshwe umuntu wesifazane uqulusiswe ugovoziswe ufaka isandla ngaphansi bathi kusukaphi kwenziwelani bukhona nomngozo beke benzeka ngaphambilini obuholela kulento mhlawumbe ngokulandela wakho mawuso kona angazi ukuthi kusukaphi kodwa kukhona into eyake yenzeka ngikhona nami esectionini kodwa ukuthi kwangena kanjani ngazi kunelinye indiya lentombazane kwakuthiwa uZowi uZowi asazi ukuthi wangena kanjani esectionini nefoni necharger kwathi sekuseshwa nje ngoba ke kuhlalwe buye kuthiwa phuma nonke endlini thola ukuthi sikuyaseshwa uZowi njalo ebusuku mase sekuvaliwe nje ijele sekuyiboshwa zodwa kuthiwa ube nokukhipha ifoni kusho room zabakhe abalala naye akhulume nefoni afone mabethi laba bayacela ukuthi cela usifonisa nathi usibhazise akafuni yabo manje ziyadinwa lezi ukuthi uyasijwayela wena ungalokhu uhle nefoni la ifoni esiza wena kuphela engasisizi thina bamceba mabemceba uZowi bese kungena stability siyangena ke nasemantombazaneni lesiyayishubisa stability kasinantombazana sinamfana kuyafana nje makumele kuqhuma ibhuzi kuyaqhuma makumele kuqhuma idonkipiri aqhuma singene sikhishwe hayi baseshe-ke ngampela emarumini baseshe hey bayithole nefoni necharger ubuza ukuthi ezabala izinto hayi basho ko-room zabakhe laba balala naye ukuthi ayifoni kaZowi necharger kaZowi abize uZowi ungene kanjani ejele nefoni necharger ekubeni nibe nikhunyuliswa nebizwa ngokuthawuza-ko kuthiwa siyathawuziswa yabo ungene kanjani kwaphela niyathawuziswa bamthathe kuZowi bawumvalele office asazi ukuthi wafike wathini-ke office ukuthi ungene nako kanjani ngoba bamsusa kuthina bayomvalela office nomphathi wejele nabanye ojele abasigadayo yabo bamkhulumisa lapha yabamshaya-ke ngoba sasizwe lokhu ekhala ehayisa washo-ke shuthi ukuthi ungene kanjani nako wathathwa wabuya bambuyisa kwathiwa akaqoqe into zakhe waqoqa into zakhe kwathiwa akalethe ublue card wakhe bawuthatha ublue card wakhe baya e-reception babhala kwabuya u-orange card kwehla ublue card sekubuya u-orange card kusho ukuthini lezo zinto kusho ukuthi ijele selimgwebile akagwetshiwe icala leli limlethe ejele ugwetshwe yijele
lamhlaba u3 months ejele. Yini bencane igwebo zasejele ngoba ngisho ubulela umuntu ejele ngaphakathi akubi o15 years. Angazi indaba. O3 years, 2 years. Imini yangixaka lento le. Hayi nama ngazi indaba. Kodwa phela mhlambe basuke benaloko mhlambe uthi hayi akuyona inkantolo yabo. I-punishment abasuke bekunika yona bona. Kungathiwe enkantolo hayi ijeli Westville ayiwenza umsebenzi yabo ngeke kubulala umuntu ukuthulakala kuphele kanjalo ufanele uyithole ipunishment kodwa kakhulu ikhulu ukuthi yona enzima le uthi mhlawumbe uyohlala 3 months hayi ikhulu ukuthi hayi ikhulu ukuthi hayi wekwangena hayi ikhulu ukuthi ubuye umngaka hayi ikhulu ukuthi likasebenzi hey phayanelwa ingqondo hayibo ngake ngangena ekhulu ukuthi wawenze na ungena ungenze lutho wawenze ayibo raza yabo eB2 uthini intuthu kaGwayi shawe ngathi ubulela umuntu intuthu kaGwayi ushawe ngathi ubulela umuntu ngiyatshela uzosho ukuthi uthathaphi lo Gwayi ungene nawo kanjani thina ke sinomkhuba wokuthini yabo mase kuphakwa ntambama sithole inyama khona le nyama yakhona ejele abathi pork ngulubi sithathe sifake ko plastic bezinku angithi ijele lilento li upstairs downstairs la ezansi khona iB1 laba sebegwetshiwe thina la phezulu siB2 ngiyatrayela ikopi itokisi manje thina eB2 angithi uGwaya ungeni abawufuni ngoba bathi thina siyingane sithatha inyama ke le abasuke besiphakele yona sigxishe ku plastic bezinku sibala uthi mhlambe eRomeni indwe ngoba thina ke emantombazaneni silala nga2 nga3 2 3 soba u3 nje la endlini yethu sifuna uGwayi umuntu nomuntu uzothatha inyama yakhe sifake ku plastic wesinku subopha uplastic wesinku sidonse ishide silala ngalo sigoqa siliphendula intambo bese sibopha ifindo la inyameni esinku khona intombazane besinokuyimemeza ke B1 usinothi sithi sinothi asabela siphethe iphokhi la iphokhi L4 sifuna uGwayi athi okay ehlisa ngithi okay liyehla ikhesh ngibe ngilibamba ishidi ngiligoqe ngithi ewindini ngithi shaya ezantsi angindebele ezantsi umile ewindini uyalibona uzodonsa donsa uplastic wesinku akhipha inyama mase faka uGwayi awugoqa uGwayi awufake eplastikini wesinkwa abophe ifindo futhi eshidini bese donsa nyuka ikheshi donsa hey sabhema ke kanjalo kusemnandi aqhamuka uWarrant khona uWarrant osisebenza eRAF eB2 yabo lo Warrant ethi Choms umlebuha lo muntu intuthu kaGwayizwa ngisho ukuthi ubhema la akabhemi ungaphandle akabhemi kufanele benamakhala sharp ungaphandle ungena nje sethi weyiboshwa ziboshwa uba ubhema uGwayi meke nangasho ukuthi uba ubhema uGwayi passage lonke hlala phansi ulayini uzoshama lahle phansi kwenyawo uzoshawa basho bathi hayi Mandisa uthatha inyama yethu wayehlisa uyithathele inyama yethu wayehlisa wafuna uGwayi ngithi ngithathile bafe noma sivumelanini phela wena kade uyiqoqa wena uyiqoqile wayehlisa wena angishaye uChoms angishaye angifake ekhulu ukuthu hlali ngedwa mhlambe umhla ngithi nje umhlala mhla ka15 mhlambe ngizoze ngiye enkantolo mhla ka30 noma 31 ngizophuma ekhulu ukuthu ngoba sengiye enkantolo 15 days hayi mncane uma ukuthi enkantolo ifika imanje ngikhombe Westville futhi mangifike Westville ngibuyele ekhulu ukuthu ngoze ngiphinde ngiye enkantolo nomoza ngizwele ngiphume ekhulu ukuthu ngihlaye sethanda noma ngisiza ukuthi inkantolo ingidedele ngigoduke phuma kwami ekhulu ukuthu uhlele ekhulu ukuthi awuchazele umuntu ongaze ezehlale nje ispontshi esihlaza phansi
esodwa usonginja onemqunsu onembungulu onukayo ongcolile phela wena uyalala nje ngesikhathi sokudla bakuvulela igate bakubeka iplate lakho lishwitshwe kanje awusukumi ngisho ukuthi uthathe ulibambe cha lishwitshwe kanje iplate lakho uzothi ba lapho kwena ukuthi kuchithekile akuchithekanga bona abanandaba nalokho mawuyogeza bakuvulela ugeze nakhona usathi uyageza khona umile la ujele okugadile njengoba ugeza mhlawumbe usathi uthi usagcoba insipho usageza kuthiwa siboshwa isikhathi siphelile uthi awusathi uyosula endlini yakho ububanje ubufaka endlini nensipho njalo usuyoyisulela ekhulu ukuthi yakho insipho usususa insipho ngethawula uyavalelwa uvulelwa nje makuletha ukudla uyogeza kuphela kwabonakala umuntu ekhuluma nawe egrillini uyashawa naye athathwa ayofakwa kwenye ikhulukuthi ayejele kunzima ejele kunjalo ungakhulumi namuntu for 15 days nje mawungachazela umuntu yabo ukuhlala wedwa leyo nto ikhanda inhliziyo embi khanda inhliziyo embi ngoba gcina usucabanga into ebhedayo ucabanga ukuyilengisa uyacabanga usucabanga izinto ezimbi ezenzeka kuwena gcina usukhala usuzonda abantu ngisho uphuma usenendaba nje nabanye abantu inhliziyo yakho nje ayisekho nje right suhlukumezekile ayileya ndawo ayikuyona indawo right suhlukumezekile leya ndawo iyakhanda inhliziyo embi khulu ukuthi iyakhanda inhliziyo embi ngoba uvele kubuye yonke imicabango izinto ezimbi ezenzeke kuwena ngoba muhleli wedwa obvious uyacabanga ugcina ucabange nento ongamele uyicabange mhlawumbe into osukade wayidlulisa kodwa ugcine sibuye emqondweni ngokuthi akekho umuntu oxoxa naye akho bhuku olifundayo akho phepha lutho abafuni lutho bafuna kube wena nje uzwa bathi bayakuphanisha kodwa bona bakukhanda inhliziyo embi mhlawumbe ngesikhathi usekhulu ukuthi akaze kweze kwabuya yini indlela okhule ngayo ukuthi wena vele ukhulele kuma social worker ungakhuli nomndeni wakho ya kuyabuya ngeke ngingabuyi Razo njengisho usukucabanga nezinto ezake zakwenzakalela izinto ezimbi ngeke ngabuyi gcina usukhala njengami nje njengobusho nami ngagcina sengikhala ngisho ukuthi yabo ngila ngikhona mhlambe ukuba uma usaphila ngaba ngikho la ngoba uma wayengithanda futhi ngingedwa intombazane kuma yabo ukuba usaphila ngabe mhlambe ngibhema ngiwunga angisho angazi kodwa mhlambe mina ngike ngisho kanjalo ukuthi ukuba usaphila ngaba ngikho emgaqweni ngabe angingenanga edrugsini ngaba ngilazi ijele ngabe ngaba ilento engangifuna ukuba yiyona isocial worker ngaqhubeka nempilo yami ngoba ubenza sho ukuthi into engiyifunayo ngiyayithola kunomuntu njengamanje onomama nobaba uyabahlupha ngendlela yokuthi akugezwa ukhuzwa namhlanje nakusasa wena ukhala ngokuthi kube mhlawumbe empilweni yakho ke waba khona umuntu omzali kuwe mhlawumbe ngabe izinto zingenye indlela kanje ungathini kulomuntu onabazali onakho konke njengamanje kodwa ongafuni ukulawuleka noma onga-appreciate ukuthi bakhona empilweni yakhe yabo Razo ngasekhaya khona umuzi onamawele uNondu noDumsile amantombazane ngigcina ngasekhaya bebe na 16 it was 2015 bebe na 16 banayo uma ubaba abanayo babheda lokho ukuthi uma wabo uyabaholela iqolo uma wabo ubesebenza kule company ekuthiwa iCarol Boys ubenzela yonke into uma wabo uhlala nabo ku2 room babo wabo abalahla ebena 6 months bakhulisa uma wabo mephuma ukuyohola uma wabo imali yabo yeqolo bayamkhomba labo wele bafuna imali yabo yeqolo injengoba injalo abanika uma wabo beyoyiphuza mase siphelile sebedakiwe babuye bamkhombe sebemkhomba imali yakhe yomholo emsebenzini abanike lo mama ubengayishaya ingane zakhe angimazi noma ubeyisaba noma ini
abaningi ngibavakashele kubo ngiyayibuka lento yabo abayenzayo kuma wabo angiyithandi ingiphatha kabi yabo okokunye uthothi ngicina sengiphuma inyembezi babuze bona ukho yini ukhalelana ngithi hayi ukhumbula iOlethi ngoba ngibuka lento abayenzayo uma wabo ngelinye ilanga uDumisile afike nendoda khona uma wakhe balala eroomini eyodwa nje bebehlala ku2 room ikhishi ikamero bonke balala ekamereni shuthi njengoba yena eza nendoda kuyacaca ukuthi uzolala nawo la ekamereni noma wakhe ela ngithule ngifuna ukuyibuka lento nangampela yenzeke njengoba ngisho ukuthi izokwenzeka ngitshela ukuthi ngamtshela uma wakhe uDumisile ngathi Olethi cela ungaphatheki kabi kodwa lokho engizokwenza la ngeke kuze kwenzeke umuntu omdala phela fanele kubuye isithunzi wathi hayi uqonda ukuthini ngathi Olethi uzobona ayikabi cela ungiphumele waphuma wama phambi komnyango lwamama ngithanda kuze kube nami manje noma engibona la eThekwini akwenzeke engangishiyeli noma ethwini noma u50 athi ingcono ukuthi uwena waba ingane yami uNkulunkulu wanginika izingane ezirong ngiyakukhumbula aphuma mephambi komnyango ngithi Dumisile noNdu bobabili kodwa nendoda ilo uDumisile ngokuthi naye lo yazi kamawele ahleze sisekelana noma enza into ebhedayo ayasekelana ukuthi ayiwelelana ngithi bhuti cela ungiphumele athi uDumisile hayi bakuphumela yephi ubuzolala la ngithi udakiwe akekho umuntu ozolala la umelala la uma wakho uzolala phi athi uzolala la ngithi uzolala nendoda wena la noma wakhelele la naye nje uyalala nendoda wara ngithi uma wakho wena uyingane akhulume ngithi bhuti ngiphumele hayi ubhuti nayo uyagoloza ngivele ngiqonde Shalofini sengiyakhala razo sengikhatha nginyembezi qonde Shalofini donsa ummese njebe ngidonsa ummese ngifuna ukuthusa yena vele umfana hayi ukuthi khonto engizomenza yona ngifuna ukumthusa abone ukuthi akudlala yes nangampela agqume futhi abaleke ngalesikhathi ephuma bese ngivele ngishuda umnyango hayi ngasithela ngibabuza nimhlukumezelani uma wenu niyenzelani hlezi nginibuka uma wenu nimkhomba imali zamaqola nimkhomba imali zomholo aniniki ngithatha amafoni akhe niwadayisa ngithatha amaplaza anicela imali macela nge100 athi anginangakabi na imali nginemali yokugibela ngemsebenzini kuthiwa letha yona leyo uzoyiboleka komakhelwane bazokuboleka angimazi noma mama noma wayisaba ndiza ingane ayikhiphi imali ngempela yokugibela emsebenzini encamela ukuyoboleka methe akanayo ingekho ngempela raso atshelwe kahle ukuthi ayisiqubula iplasma ke siyoyidayisa ngoba sifuna imali ithathu iplasma ithathu microwave hayi bongithuni ngiyayibuka lento ayingabashaya ngalela la ngabashaya kwaze kwangqongoza yena uma wakhe esinyango wathi ayikho wathi bayeka wathi ngiyabonga wathi mntanami wathi ngcono ukuthi uNkulunkulu kwaba uwena ingane yami wathi bafethu uma wena niyomkhumbula yabonke benimhlukumeze saphila thina asibanga nalo ithuba thina lokuthi sithi mina wami uma ngishiye 2004 ngina 12 nina ngikwazi ukuthi ngidlale ngoma wena ungixhaphaza uma wena nimbukanise nabantu ngilale namadoda phambi kwakhe uma wena wangithanda lokho loya mama uzubuka mfethu ngoba uma ukuthi balahlwa ubaba wabo bena 6 months futhi ubhlungu abuzwile ekhulisa lezi ingane ngobaba wazo ekugcineni sezimjikela kanje futhi ziyizinja ifuzuyisa wayesho naye ethi noNdumisile ubaba wenu wanilahla nina 6 months nganikhulisa mina yona indlela eningibonga ngayo akhali inyembezi uma wabo inhliziyo yami ishintshe angiyena owakhona ngisona ihlobo sakhona kodwa ngokuthi bengumngani nowele bakhe icike mina lento azeze ngisho ekhaya makushoniwe loya mama ubekwazi ukuthi eze ekhaya ezongicela kusisi wami ukuthi cela ngizosiza owele bayamnqaba bamtshela emehlweni ukuthi abafuna bakwenze lokho ngehle usisi wami avume ngehle ngihambe ngekhona ngiyosiza ekhombisile lento ekhulumayo ibhekene nabantu abaningi futhi ingasiza abantu abaningi mawucabanga
yini eyaba imbangela ukuthi izifike khona izingane ezishaya abazali bazo yeah ngiyakwazi lokho futhi abantu bayakwazi lokho okunye kugcina kuputshukela ngisho ku social media kunezingane ezisha angazi ngamqala ngaphi mina umama nobaba hayi nami ngazi hayi umbuzo wami ukumphendula ekuthethisa umphendule hayi ukuthi asidaliwe ngokufana umbuzo wami uthi ngokucabanga kwakho yini umzali asuke yenzile wrong ngesikhathi ingane eyikhulisa kuze kufike kuleso sigaba ukuthi manje mayisindala ingamhloniphi ingamazi nokuthi yini izimphakamisele ngisho isandla yini kusuke ube naphuthalini mhlambe ngesikhathi eyikhulisa ngokucabanga kwakho ngiyashiyana Razo okunye kuyenzeka uthola ukuthi umama uyena obekuvuna la uwenza into errong abantu besho ukuthi hayi ingane yakhe yenza into errong ayivuni ingane yakhe ayenza iqanda niyayisukela ingane yami anifuni nidlala ngayo yabo eyiseke engafuni ukuthi ithintwe muyishayile ingane yakhe usezofika kuwena esepheqa iketi ingane zashiya ubaba zincane lezingane usezolwa iyabona ingane uthi uma uyangidefend uma akafuni utho ngami igcini kwenza ize ikwenze ngisho kuwena ngobani uwena oyispoilile ingane mayirong ishaya okay noma kumuntu enze kuyona urong engeke azayishaya kodwa mefika kuwena njengomzali ezo report uthawu ingane yakhe isiyenze kanje thatha uswazi uyibambe ingane phambi kwakho umuntu uyishaya ukhombisa ukuthi ingane yakho uyayifundisa inhlonipho uyiphanishe phambi kwakhe ukuze naye ezokhuleka ehambe egcuthisekile ukuthi hayi usibanibani ingane zakhe uyayifundisa inhlonipho ukuthi imazi omunye umuntu kodwa manje wena umuntu mezothi uzoreport hayi uyahlanya ingane yami ayenzanga leyo nto uyishayelene selahla ikhwama useyafinqa iyabuka ingane thothi yenzile leyo nto iyabuka ingane nayo izogcina iba njalo okuze kube ovake futhi ngoba isikwenza kuwena suyaqala uyakhala kanti wena ingane oyitotose from ekuqaleni ikhula nami usisi wami ubengafuni mina uBoy ngimshaye ngamtshela ngathi ngeke mbali ngeke uze ungonela ingane yayihlala nawe impela kodwa ingane emayenza into errong mfethu iyenza into errong uBoy bazi kahle ukuthi mina mangifikile ekhaya uyaqonda athi kodwa akusisi wami mase umenzela ukudla amtshele kahle umbiza ngogogoke no granny no I don't want this kodwa uyazi ukuthi mina mangikhona mangithi siyadla lokhu siyadla uyadla kodwa akusisi wami I don't want bread angithi uhlala kuma social worker esani usisi wami makuvalwa izikole uyamlanda umvakashise ekhaya mhlambe kokunye uthi ngithe ngiyagoduka manginemali kahle ngibe nenhlanhla ngimficile mhlambe khona no granny hayi kanti uyazi mina uthi mangithi lokhu la ekhaya sidla uphuthu nobhontshisi siyadla sisi wami useyopensa agijime ayomfunela amaqanda amfunela omarashel ngithi hayi nini noningane athini usisi wami athi angihambi ngingabusabuya ngoba mina ngizohlukumeza izingane kanti iyadingeka iGerman hand uyadinga futhi umuntu osoft yes kumele ikuthole kokubili ingane yes kodwa hayi ukuthi Razo ithole usoft ngisho iwrong ngeke ungitshela ukuthi ungathi wena uphakela unika ingane u2 slice manje isinkwa esigcotshwe rama nepeanut butter ngokuthi isuke lapha ibonile yalapha ukuthi idla isinkwa no cheese wena usufika uyenzela ipeanut butter nerama bese ingane ikushaya ngako ukudla ithi no I don't want this me I don't eat this nawe busu uyathamba uyatatazela usuyeyitolo lapho fanele kushaya anekushaya ikona esinako la ekhaya ikona esinako la ekhaya ngeke sitatazeliso wena nathi sikhule sidla lokho kukhona nawe idla lokho kukhona wekho manje mfethu iwungama isiphuca iwarrior enjengawe isosha enjengawe mfethu wena kuye kuthini kuwe mfethu ngoba even abantu bayakhuluma mfethu ukuthi bayakuthanda abantu social media ngathi intombazane yokuqala ekwazi ukuthi TikTok i-reach 1 million views ngosuku ndaba esikhondayo bayakuthanda mfethu kuye kuthini kuwe mfethu ngoba ungaba umzali o right ongaba
ongakwazi ukuprotect ingane yakho ngezikhathi ezimbi, ongakwazi futhi ukuthi udile nayo mayifuna ukwenza izinto ezibhedayo. Yini ongasichazela yona nje ngewunga mfowethu uma ikwazi ukuthi intshontshe umuntu onamandla angaka njengawe? Ayi iwunga idimo ayi usathane, ayiwunge usathane ngempela Razo usathane. Ngoba ukubona wonke ama drugs ayakwazi ukuyekela. Uyakwazi ukuyeka ingidi. Ungaguli ungabi nalutho. Uyakwazi ukuyeka irock. Ungaguli ungabi nalutho. Kodwa iwunga ilona drugs lodwa. Mubhema iwunga kahle yonke impilo yakho fanele ibe imali. Wena uyavuka ekseni uyadla uneme uyajabule yabo. Mina ngiyavuka ekseni anginayo angithi imali. Ngiqumbile mina ngineme isimile asekho izinyo lami ngekuze ubone ngoba ni anginayo imali fanele ngize ngiqale ngithola imali ngibheme ukuze ngizokwazi ukuthi ngihleke ngijabule. Impilo yami nje iyimali. Iwunga nje ingidestroyile ingimoshile iwunga ingimoshile ayikancane. Kodwa ke ngikhala ngokhazini wami uSiya ngoba ukube wayengekho uSiya ngaba ngikho la ngikhona ngabe ngikhuluma ngihamba ngemoto yami ngoba ngabe ngikude nomsebenzi wami obu-social worker. Ngabe ngikude lapho ngi100% sure ngabe ngikude. Ngabe impilo yami ngcono. uNkulunkulu kwakudlulisa ngamabomu kulesimo ukuze mhlawumbe uyothi uma ukhuluma nabantu as a social worker ukhulume ngento ne-experience yakho? Ngike ngisho njalo Razo mangitshela osinawana abanye ngibe nami ngosinawana kodwa abanye osinawana mina ngiyakwazi ukuthi mahleli siyigroup sixoxe ngiyakwazi ukuthi ngibatshele ngithi mfethu ungagive up. Yabo uNkulunkulu akazange ethi dala wathi udala iphara osinawana. uNkulunkulu wathi dala wathi udala indodana nendodakazi. Okukhombisa ukuthi lento ofacene nayo sayi challenge. Ufuna ukubona ukuthi ustrong kangakanani. Uyakwazi ukumelana nomzima kuze la sekufika khona isikhathi sokuthi ummele umzima bangampela usufitted uyakwazi ukumela. Zibuza ukuthi bangaki namhlanje nje bekulesihlanu abahlala endlini abama breadwinner ababeka ukudla ematafuleni kubo abangavukanga. Kodwa wena usinawana uhlala eminyango kuthiwa uyinja useless yonke into kodwa wena uNkulunkulu ukugcinile wavuka wawubona lo lesihlanu. Ingubani? Ingoba usanecebo ngawe. Nina bendlendle nophapha ekhanda kamenzi indaba olela umuntu omemeza ngathi yakhalela ukuthi igula likaJama lichithekile. Awu nina bakaMphuthu ubomvu ushe ngegazi, nina bakashishiliza ngedidi kwele maholo limhlabela imbedule, nina bentule bande ngodonga kwela kithi kwabheka uZulu, nina bendla mhlathi kaMayekisa. Awu nina baka Zulu liyaduma liyazongoma phansi angcobo madoda. Ngibingelela bomnaka namamfombatane, ngibingelele kwaNdebele, ngibingelele uMakhosetive bafowethu, ngibingelela kusona zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo. Ngibingelela kabi nje sencenga lo bingelelayo uProfessor Ngwamkhize Ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni neyingqinamba ababhekene nazo ngoba sebengaphansi kwezidakamizwa. Njengoba nibona ke nje inkosazana namhlanje ngicabanga ukuthi idla amaningi esakeni namuhla. Ngibonga futhi kubabukeli beMPTV1. Cha mina ngangekho einhlelweni zokumbuyisa uMandisa ethi bakwazi uMandisa. Cha bengingekho mfowethu einhlelweni zokubuyisa kodwa abantu bathi mfowethu asizokuzwa ngawe siyakucela. Ngoba lapha mfowethu ubuyiswa abantu mfowethu kwathiwa asifune umuntu emva kwakho sifuna ukho sifuna bathi ngisho ngahlala inyanga yonke. Bathi ngisho ngahlala inyanga yonke bafowethu. Siyabonga indlela neseka ngayo uhlelo nangendlela enilushayela ngayo uhlelo ukuthi lube intando yenu konke engikwenzayo ngenze lokhu okufiswa yinina. Bafowethu mayikuthi uyaqala ukuba ingxenye yethu siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell. Siyacela abantu bejoine nemembership. Sinabantu abangaphezulu ka 105,000 wama subscribers kodwa ama members wethu
ngicabanga ukuthi awu-104 akuyona ngisho ikota angazi nokuthi yini. Bafowethu siyacela ukuthi nigqugquzeleke nikwazi ukuthi nijoin i-membership ukuze izokwazi ukusiza abantu abaningi. I-membership just only 20 rand bafowethu ungakwazi ukuthi ushintshe iy'mpilo zabantu abaningi. Into engihlale ngikhuluma ngayo akumele uze ukuthi uzocontribute ngo-20 rand ngoba usunengane eyiphara. Ungakwazi ukuthi uvikele ukuthi kungaze kwenzeke lokho ngokuthi ucontribute ohlelweni, uhlelo olukhulu eluhambele nendawo, luhambele nezikole. Awucabange mangifika nenkosazane njengokhombisile esikoleni izokhuluma nezingane zeni umuntu ezophinde ishaye futhi mayibhede. Faka induku. Unenduku. Ya ingane imibhede yashaya ifake endleleni. Ngizofika nomuntu onjengalona okhuluma isimanga esinjengalesi, okhuluma azakhulumele ngisho abazali into engajwayelekile. Bafowethu uhlelo lolu luyizibi ngaphandle kwenu. Siyacela bafowethu niqhubeke nokusupport uhlelo. Konke sizozama konke kusemandleni ukuthi uhlelo lube yilento eniyifisayo nina ukuze luzokwazi ukuthi luguqule izimpilo zabantu. Ngicabanga ukuthi sizoba nawo part 3 because khona ezinye izinto engicabanga ukuthi asikakayithinti ngoba uthi nani naqala ukugqekeza ngithi lapha kodwa lapho enaqala khona ukuboshwa nani ke nigqekeza futhi uhamba phambili futhi iziningi igameko osazosibuyela nazo. Intombazane yokuqala ke bafuthi uqopha umlando, intombazane yokuqala ke izosibuyela neyigemegeme. Usigemegema shahle. Hayi ziningi igemegema. Kumele uhambe uyokhumbula ezinye ngoba sesiside lesikhathi usemgaqweni. Ngakho ke bafowethu ukuze uzokwazi ukuthola isiqephu esilandelayo siyacela uthinte ibheli lezokusiza ukuthi izokanqeza ucingo lakho makhona isiqephu esisiphosayo. Ngakho ke mina sengincenga